khona ekhaya okhulumako uMthandazi Dlamini Pitritif Mpumalanga la ngisebenzela khona mbukelo khona ekhaya. Ake sikhuleke mbukelo khona ekhaya mina nawe la ukhona khona sikhuleke sithandaze. Uyazi ngisabantu esikholwa kakhulu emasikweni esintu semthemba noNkulunkulu. Egameni lika Jesu umoya ongcwele na umbukelo khona ekhaya Nkosi yamakhosi uNkulunkulu namandla ngiyamkhulisa zonke indawo Nkosi yamakhosi la ekhona khona ukula phakade usekudeni la ekhona khona Nkosi yamakhosi makamukele namkhuleko a receive lamandla Nkosi yamakhosi bese yaphumela bese kuba nekhanya bese yethemba bese yakholelwa. 1 wanjela unkosikazi wakhe. 2 wanjela umyeni wakhe. 3 ulahlekelwa umsebenzi. 4 imali kuye ayihlali kuye. 5 nesicitho. 6 ninke ekuphaka kunemabhadi namashwa. 7 khakubo banenke ingozi yeimoto. 8 yafiwe khakubo ngapha nangapha. 9 ayikho into yakhe ephumelelako. 10 kumnyama yonke into ayikho impumelelo phambili azikho into ezilunga kuye empilweni yakhe. Umbukelo khona ekhaya ngiyamkhulekisa egameni lika Jesu makhanye njengamanje kube nenhlanhla kuvuleka izinto abese yaphumelela yonke into ihambele kahle. Masenza umuthi umsebenzele iswathu simsebenzele amakhandlela amsebenzele impepho mangashisa impepho imsebenzele mayekhuleka bese kuba nemehluzo kukhona eqhaqhekayo kube khona ukhanya. Nkosi yamakhosi Nkosi namandla sezulwini Jehova kodwa mkhulu esabeka egameni lika Jesu. Sengikhulekile njengamanje kuyenzeka njengamanje umuntu ofaka iCV njengamanje uyathathwa uyabizwa ovala imali zakhe imali zakhe Nkosi yamakhosi ziyavuleka. uNkulunkulu aphakade all business mina oyingcwele unesiphaza shop onamatekisi unako konke ngithi njengamanje makuphakame amandla okhonza kaShembe zeTC ezayoni onke zonke inkonzo ngiyayikhulisa njengamanje ngithi mina umbukelo khona ekhaya ubukela na video mabona ukukhanya abona impilo bese abona amandla ngapho uNkulunkulu nabakithi basekhe emhlabeni amandla enginawo avele angene kuye empilweni yakhe kwenze kumehluko njengamanje egameni Jesu kuze phakade amen. Umbukelo khona ekhaya semkhulekile ngathandaza kholelwa yonke into yakhe uhamba kahle egameni lika Jesu. Umbukelo mokhona ekhaya ngomkhuleko okuningi siyakunqoba nangeswasho nangomuthi nangigcina amasiko. Umbukelo khona ekhaya ungaphuma esikweni lakho malahle amasiko akho yonke into uhamba kahle sePetitif eMpumalanga ngokuhlala ngumthandazi. Umbukelo khona ekhaya sawusiza umuzi wakho uma unenkinga nemdliwa sawubethela uqinise sikuvele inhlanhla sikufaka amanzi esihlambule isithunywa sivule amaphupho yonke into ihambe kahle ngokwesintu okuningi kuzokwenzeka. Mbukelo khona ekhaya kula kubusisa kukhanyisele mina ngithemba umkhuleko kwenzeka izimanga empilweni yakho kula kubusise ngenombolo ngaphansi. Mbukelo khona ekhaya mawufuna noma ufisa noma uvusa igazi lakho imimoya yakho iyavuma ukuthi udokotela Dlamini Mthandazi mthinte. Mbukelo khona ekhaya uzokusiza ngiyahlola futhi online noma ukude Nkosi kubusise. Thank you.